This place, oh God. Because without your presence, Father, we are nothing. Nkulunkulu namandla, ekuseni siyakhuleka for this service. We pray, Lord, for the impartation of your Spirit, my God. Kukhona ngisho nama-WhatsApp. Mina nginecilonga as well. Hallelujah. Yabona ukuthi i-life iyabalance, iyabalansiswa, bazalwane. Ngeke ubalance kuphela, ngeke ubalance uma unento zomhlaba kuphela. Faka izinto zenkosi la. Hallelujah. NeBhayibheli likhona la efonini yami. Hallelujah. Lo mhlabeleli lo utholakala ecilongweni levangeli, number 98. Hallelujah. Bakhona banamacilongo ke. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu, bakhona basisenjalo. Icilongo, bazalwane, lumthandazo. Hallelujah. Lizokuthatha futhi likubeke. Hallelujah. Just make it the point ukuthi yazi u-2025 makaqale nginecilongo at least. Hallelujah. Uthi mawuhleli manje, yazi uve ubuka kulicilongo manje. Mawukhohlwe ithuni, bakhona balazi icilongo noma uyikhonda ukuthi hey, le ngoma le okunamba bani bani icala ithini ishumi yakhona. Hallelujah. Uzokuthatha likubeke. Lo mhlabeleli ukhuluma ngokuthi ifune inkosi ekusiphileni. UNkulunkulu uyafunwa, bazalwane. Hallelujah. Uyafuna. And okumnandi ukuthi uma umfuna uyamthola. Hallelujah. Uyakwazi usinga. And then laba abangalazi bazowadla amazambane, it's fine. Bengithi uGracious uzonizama, kusho ukuthi naye akanalo icilongo. Hallelujah. Sesiku-verse 4. Bakhona abafisile ukuvuka kepha abavukanga namhlanje. Mina nawe we have been given another chance yokuthi size sizombonga uNkulunkulu. Haleluya. Simbonga ukuthi amaSunday wonke bekawabekela u-2024. Mina nawe besiphila namhlanje, sizombonga ku the last Sunday of the year. Haleluya. Ukuthi we have been given a chance ukuthi siwabone wonke ama-Sunday, bazalwane, ama-2024. Haleluya. You are not, awusila ngoba nje uvukile. You are blessed, mzalwane. Haleluya. Ngithanda ukubingelela umfundisi wami engimthandayo kanye nomama engimthandayo nosibani. Ngiphinde ngibingelele ubuholi bala ekhaya. Haleluya. Bese ngiphinde ngibingelele abazalwane bonke. Haleluya, bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ufanele ukudunyiswa, bazalwane. Haleluya. Ngithanda nje nento ukuni-welcome ngales verse, bazalwane. I don't know bakhona baqala ukufika kule ndawo. Bakhona. Shani, ngizuma Maseko khuluma lapha. Siyabonga ukuthi nibe khona namhlanje nizo-fellowship kanye nathi. Zizwelele nisekhaya la kukaNkulunkulu, kukanoma ubani la. We welcome anybody. Asithi be-LTM kuphela. Hello, ha, cha. Anybody owaka oza o-create onguNkulunkulu ikhaya lakho. Haleluya. So ngaloko sithanda nje nento ukunibingelela, sithi siyabonga ukuhlanganyela kanye nani. Amen. There's a scripture that I love very much, bazalwane. I think ngike ngayifundela yona a couple of times. Ngivumeleni futhi ngiyifundele. Ku 1 Corinthians chapter 2, ngayicala nje lapha ku 9. I don't know if, Gracious, you have it. My gadget is giving me, okay, it's fine. But it is as it is written, things which eye has not seen, and ear has not heard, and which have not entered the heart of man, all that God has prepared for those who love him. For to us God revealed them through the Spirit. For the Spirit searches all things, even the depth of God. For who amongst men knows the thoughts of men except the spirit of man, which is in him? Hallelujah, bazalwane. Even so, the thoughts of God, no one knows except the Spirit of God. Hallelujah, bazalwane. Ivesi lami leli engilithandayo ngoba lithi akukho kosenza ukuthi simazi uNkulunkulu ngaphandle komoya wakhe, bazalwane. He has given us umoya oyingcwele ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu ufunani ngezimpilo zethu, bazalwane. Hallelujah. Each and every morning, if you want to make isuku lakho libe ne-meaning, it's for you to search uNkulunkulu and his Spirit to guide you. Hallelujah, bazalwane. Namhlanje I'm saying to all of us here ukuthi the Spirit has been given to us, bazalwane. In John 14, he gave his only begotten Son, bazalwane, ukuthi ahambe ayosifela, bazalwane, so that mina nawe ungameli mina, ungameli umfundisi, kepha ukwazi ukuziyela kuyena. Haleluya, bazalwane. Because umoya oyingcwele uphiwe ubani nobani, bazalwane. Ungakhuluma naye noma kunini. Yingakho lo mhlabelo uthi umdumisa njalo usebuhlungwini, unayo umoya oyingcwele. Haleluya. Masingakhohlwa lokho. Usekumnandini, unayo lo moya oyingcwele, bazalwane. Haleluya. So I am greeting you ngalelo verse lelo ukuthi let us not forget ukuthi izinto zikaNkulunkulu zaziwa nguNkulunkulu and we should go to God and his Spirit. Hallelujah. If usayofuna ukuthi mina ngi-explain it, I will explain it with the spirit of man. If ufuna zakaNkulunkulu, ask the Spirit of God, ungabuzi mina. He is faithful and just, bazalwane. If umcela, uyokupha, if you want wisdom or if you want understanding in the things. Hallelujah. So bazalwane, without any waste of time, namhlanje we are here to umbonga uNkulunkulu. Hallelujah. Sizombonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi kwaze kwaba la and siyongena, bazalwane, ku-2025. Hallelujah. Ngoba u-2025 ulindele mina nawe ukuthi siyomsebenzela uNkulunkulu. Hallelujah. Siyomsebenzela teenagers at schools, esesikolweni umsebenzele. Kwaziwe ukuthi hayi, ozosivulela ivesi namhlanje esikolweni. Hallelujah. Siyomsebenzela, bazalwane, even in our workplaces. Abantu mabangaguli, sikhona. Hallelujah. Abangamfuni uNkulunkulu, wena mfuni uNkulunkulu, bazogcine bamfunile bazalwane. Haleluya! Siyomsebenzela even emakhayeni ethu bazalwane, lapho abantwana bethu basibukela what we are modeling kibo, ukuthi siyenzani sinobaba kaPhiwo phambi kwabo. They will be learning from us. Haleluya bazalwane, siyomsebenzela even lapho bazalwane. Haleluya! So ngaloko bazalwane, I am inviting abantu abayi-three abafunayo ukumbonga uNkulunkulu ukuthi bambonge, bazopha i-testimony of the year of 2024 for them. Kuningi uNkulunkulu asenzele wona. Haleluya, kuningi bazalwane. Mina I shared ku like prayer the other day ukuthi the way besihlala sisesibhedlela ngayo, oh bazalwane, ngise uNkulunkulu usenzele umusa. Haleluya! And ngaloko ngiyambonga uNkulunkulu, mina ngiyambona empilweni yami. Haleluya bazalwane, abantwana bami naba bayaphila namhlanje bazalwane, kungokuba uNkulunkulu nguNkulunkulu bazalwane. Thina we were admitted every 22 months besise-Cosmos. Masingene Cosmos waziwa from e-ER, futhi bebangasasitheki, bebavele bathi bangeniseni thina. Mawungene e-pediatric ward, bakwazi bathi ayinali room lenu, namazi udoctor wenu ulifuna lapha e-private e-6, sisihlala se-room 6 e-Cosmos. So bazalwane, namhlanje nami ngithanda ukumbonga uNkulunkulu. Haleluya! Ngimbonga ukuthi usiphilisile, usazosiphilisa bazalwane. Haleluya! Ngithanda ukuthi bazalwane basazosipha iculo, asizeni simbongeni uNkulunkulu. Haleluya, amen. Wathi cha, ngeke ngivume, uyala oluzelele uThixo ayafunaka yemina. Wathi cha, Ngibingelele egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngibingelele mfundisi, yini mfundisi. Kunengoma ehleli enhliziyweni yami. Uma mhlawumbe engikhona ukucula nale. Bese kunaye le ethi ngabe sehlulekile. Angazi ngiyiculele mhlawumbe. Ngabe sengihlulekile. Ngabe sengihlulekile. Ngabe sehlulekile, ngabe sehlulekile, ngabe sehlulekile, Nkosi yami, yebo, ngabe. Umthetho ngithatha ngithi le mbutho abazange bazinike abantu phambili, kodwa le mbutho bezisephezulu ubufakazi ukuthi bayahamba baya phambili. Thathani ubufakazi nihambe nabo. Izinto bazilahla majobo bazisinda umkhulu. Bazisikwa abazange basilahla, abazange babulahla ubufakazi babo noma umkhumbi ngonjani. Nathi bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngobufakazi bethu. Njengoba lithi izwi, banqoba ngezwi lobufakazi babo nangegazi leWundlu. I believe bazalwane ukuthi kukhona impi esinqobayo ngokuthi simbonile uJesu. Akuthi asikwenzi njwayelo nje lobufakazi. It is part of us ukuthi simbonge uNkulunkulu. Bambonga uNkulunkulu ukuthi uyaphila, uyawenza umsebenzi. Bazalwane, uma ngibheka emuva, it was bad in my life. It was really bad. Uma ngiyohlala 2 major strokes, ngingazi nokuthi ngenzani, ngingazi nokuthi uMamthimbu wayesangitshela ngelinye ilanga, athi ngabe sewuzayithe off. Vele kungasekho, but by the grace of God, here I am standing and ngisaphila. Thank you, Brother Steve. Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane egameni lomkhulu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane, ngibingelela umama umfundisi nobaba umfundisi ngokukhethekile isengibulisa ibandla lonke. Amen. Bazalwane, nami ngithe uma ngingasukuma uzombonga uNkulunkulu ngabe ngenze iphutha. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Unyaka usaqala bazalwane, bezikhona izinto endleleni, kodwa engibonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu wangigcinela ukukholwa kwami. Amen bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi wayitshala le mbewu ukuthi noma izinto zivela kodwa kufanele uhlale kuye. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, zenzekile izinto endleleni kodwa uJehova emuhle namhlanje ngisemile. Amen bazalwane. Ngiyambonga ukuthi uthe lo nyaka ozayo ngizohamba ngamandla ngigcine ukukholwa kwami bazalwane. Ngibonga nabazalwane imikhuleko yabo. Ngiyazi bazalwane ukuthi ilanga nelanga liyasikhulekisa. Amen bazalwane. Engikubonga kakhulu bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyaziveza ngaso sonke isikhathi bazalwane, noma kunzima bazalwane, uthi hlalani siyofika isikhathi lapho azokwenza intando yakhe. Amen bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu, unyaka ozayo ngingena ngamandla. Ngimbonga futhi uNkulunkulu bazalwane, ngiphuma esimeni esinzima bazalwane, mhlawumbe ngabe angikho la. Amen bazalwane. Ngabe sengikhuluma ngama-pastors ukuthi uMamzitha wayehlala lapha. Amen. Kodwa ngomusa wakhe uNkulunkulu wamgcina bazalwane. Manje ngizombonga, wamgcinela nefemeli yami bazalwane. Ngimbonga kakhulu. Ngiyalibonga nebandla bazalwane. Ibandla bazalwane lisithwele kakhulu bazalwane, noma bazalwane sineyigwegwe kodwa bayasikhulekela. Ngibonga kakhulu umamfundisi. Umamfundisi bazalwane uthi noma kunzima umbona vela, akakhethi bala lo muntu. Amen bazalwane. Akakubaleki isiphambeko zakho ukuthi lona wenzeni, lona wenzeni. Ngiyabonga bazalwane, ngibonga nonke bazalwane. uNkulunkulu anibusise, niwudle kahle unyaka usaphela nemindeni yenu. uNkulunkulu ngiyazonigcinela yona. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane ekuseni egameni likaJesu Kristu inkosi. Abangamazi uTina igama lami. NgwakaMsibe, ngwakaMkwena. Ngashadela kaMsibe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngisindisiwe ngomntana kaNkulunkulu. Ngikhulela. But lokho akwenzi niks. 'Cause kunama families asindisiwe, but uthola ukuthi abantwana bakhona abasindiswanga. So kuwumusa kimi ukuthi abazali sebangithathile bangise enkonzweni, sengikhona endlini yeNkosi. UNkulunkulu afinyelele nami kweyami impilo. Inkosi yokusindisa. Manje ngihleli lapha, bathi abayi-3. Ngihleli la phambili, kuyathusa la. And abazalwane abaningi abahleli la, ngiyazi ukuthi baningi abalabo ubufakazi, but uSathane uyasibamba ngalovalo, sigcine sihleli phansi and immediately balivala lethuba, bese na uzwe ubuhlungu ukuthi mara why ngingayanga. Manje ngihleli lapha, eish, liyafika lo valo, ngathi sukuma, sukuma. But ngoNkulunkulu ukuthi angipha amandla ukuthi ngisukume. Umnyaka usaqala from January up to now, angikamboni uJehova angishiya. Kunale verse elithi konke kusebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo nababiziwe ngecebo lakhe, but kunento engibusisayo kule verse, lithi konke, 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 or kuhle or kumnandi or akusimnandi, but konke kusebenzelana kube ngokuhle. Nkosi yokusibusise, ngibonile uJehova hamba nami. Manje ngihleli lapha, kuyinto enhlizweni yami. Last year ngalelanga leli besingcwaba ubhuti wami, 29 December 2021. Bengcwaba umamami 2022, bengcwaba ubabami. Mama ngangcwaba ngoJune 2022, 2020, no, 2021. 2022 December ngangcwaba ubabami. 2023 December ngalelanga bengcwaba ubhuti wami. But konke kusebenzelana kube ngokuhle nanoma ngabe kunjalo. Asihlalele kuye, bazalwane. Unyaka noma usaqala, ngikhumbula kahle ukuthi ubhuti wami omnamayo wathi, "Hey, I wonder this year uhamba ubani?" Ngathi akekho uzohamba lo nyaka. Khumbula kahle ukuthi bafika abazalwane ekhaya, bathi sizopha i-curse. Mangabe i-curse lesifikile, sizobreaka i-curse yokufa. Bawuthi uba ukuthi uNkulunkulu wasisiza, bazali bethu bakholwa, bahambe bakholwa. Ekhaya kekho no 6, 3 amantombazana, 3 ya 3 yabafana, but kithi sonke kekho noyi-one ongathi mina uNkulunkulu angimazi. Laba bangakholwa ekhaya bakholwa ngoba kuyi-choice yabo, not ngoba ivangeli abazali kithi zange balitshale. I-choice ngize ngithi kuyibongani mfo, uthuswa ukuthi awukholwa na, noma uthuswa ukuthi vele une-fear yokuthi lo mnyaka iwanda ukuthi kuyohamba? Ngithi phenduka, ngoba mawuphendukile, ukufa noma kufikile, pastor, Bhayibheli lithi kuyinzuzo. Siyekhaya, bazalwane. Asenzeni kahle ukuze ukufa noma kufika kusifika sazi. Uthembekile. Nike nabona bazalwane, uvukelwe emshadweni, uvukelwe ebantwini ojwayelene nabo, kuvuke impi ekhaya, kuvuke ebantwaneni, uvuke uze wenze i-introspection, uzibuze ukuthi, Nkosi, ngihambe phi wrong? Kwenzakaleni ngempilo yami kuze kube ngale ndlela okungayo? Masikhiphe i-10% asimthengi uNkulunkulu. But ngizithola ngibuza ngithi, Nkosi, ngoba ne-10% ngiyayikhipha, kwenzakaleni? Ngihambe kuphi la ngihambe khona ngangathembeki kuwe noma nganganyatheli kahle? Ngiyakhumbula kahle ukuthi ngaze ngathi, Nkosi, ngithethelele uma kube kukhona oku-wrong engikwenzile, ngicela ungithethelele, sengathi amandla yaphela. But uJehova wabamuhle bazalwane, nanamhlanje ngisamile ngithi uJesu inkosi. Nasiphi isimo esiyovela empilweni yami, ngiyomkhonza. Kunalomhlabeleli othi, "I want to be there." Fanele ngisho ngithi nanoma ngabe sengiyongena ekhaya ezulwini sengikhasa ngamadolo, but I want to be there. Nkosi yomusa ingibusise. Amen bazalwane. Lo ume ngapha ngaphambili uSibusiso, isibongo sakaBhekakazi, ngiyabingelela. Ngithi ngihleli phansi, ayi akuvumi bazalwane. Ngithi no, hayi ngithathe leli thuba ngizobonga. Last year around this time bazalwane, I was hospitalized and I was diagnosed ukuthi I have type 1 diabetes. Abaziyo maybe bayazi ukuthi type 1 udinga this thing called insulin. Mawudla udinga ukuthi uzijove nge-insulin. So it was confusing at the time because akekho endlini onayo. And normally mawa-diagnose ne-type 1 diabetes uba diagnosed nayo usesemntwana, mara at my age beba-confused bodokotela ukuthi hawu njani, because it's rare. Mara I'm standing here before you guys namhlanje, a year later, I'm out of insulin, angiphuza amaphilisi. Guys, ukuthi the God of Moses, uNkulunkulu Old Testament, is still God namhlanje. God is still doing miracles, now even today. And let us not take our miracles that God are doing, because why is every day siwa-take lightly. Ukuvuka kwakho, it's a miracle. Just because kuyenzeka every day doesn't make it any light. So mina ngiyabonga bazalwane. There's this verse elifike enhliziyweni yami, 2 Corinthians 4, ngiba misquote i-verse, lithi, "We are hard pressed on every side, but we are not crushed." We are hard pressed in our health, we are hard pressed in education, emsebenzini, kuma-families wethu, we are hard pressed bazalwane, but we are not crushed. We have many enemies, but we have a friend who is Jesus. Ngiyabonga bazalwane. Hey, madoda. Sanibona. Njani? Igama lami Buhle, isibongo sami sakaMahlala. Ngizobonga uNkulunkulu. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungiphe ukudla ngisaphuma ekhaya. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi usangiphe ikhaya, ungiphe ukudla, ungiphe konke. Mara kunabanye abantu abanganazo impahla. Kunabanye bavuke emakhaya kibo banganadli. Bagcina ukudla ekuseni, bayoze badle kusasa. Mina ngomama ukuthi usasemsebenzini. NgoNkulunkulu ukuthi uphasise wonke ama-test. UNkulunkulu ukuthi u-attende nami iklasi, wakhipha usathane engqondweni yami, wangena engqondweni yami, wangiphasisa. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungiphile kokudla ngiye esikolweni. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungiphile upensela ngibhale phasi. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungiphe iklasi. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi uphe umamami imali yokuthi abhadale esikolweni ukufunda. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi usanika umamami imali yokuthi angithengele ifoni khona ukustadisha, ngifunde iBhayibheli. Abantwana abancane bafika bathathe upensela wami, babhale iBhayibheli wami. Manje efonini angeke bakhona. Namhlanje lo ngazalwa 2020 2015 until ngize ngibe ngaka. uNkulunkulu usangipha yokuthi ngidle, usangipha into yokuthi ngihambe ngiyokhela esikolweni, ngithenga amaswidi. uNkulunkulu usangenza ukuthi njengamanje sibahle sonke, akekho ohlukile. uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi usagcinile lowo ngisaphila sesenegazi. uNkulunkulu ngiyambonga. Umuntu makazocela isinkwa ungamthatheli phasi, cause nawe mase bakuthathela phasi angeke kube kuhle. Cause uNkulunkulu usidalele sonke. Umuntu makafuna isinkwa umuphe naye azokhona ukudla asuthe njengawe. Ngiyabonga umamami ukuthi uyele wangithengela impahla zangoKrismasi. Kodwa mina ngibe nazo. Ngiyabonga uNkulunkulu, uNkulunkulu muhle njalo, ake akase angilahle. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ungigcinile ngize lana, ngivukile ekuseni, ngaba namandla wokuvuka, ngaza lana esontweni. In Jesus name, amen. Hallelujah! Hallelujah! Wena usasicela ukwazi ukuthi ungambonga ngani uNkulunkulu. Hallelujah! Hallelujah bazalwane. Asimbonge njalo uNkulunkulu. Hallelujah! Lo mntwana uyibonile Samuel lento ayishoyo bazalwane. Yiko ngithi siyabakhomba abantwana bethu ukuthi indlela yiphi. Hallelujah! Ngiyabonga bazalwane, uNkulunkulu asibusise sonke. Sisazonikela bazalwane bese umfundisi uzoza lapha kwethu. Ngicela sivule ku Proverbs 3 verse 9. Ithi, "Honor the Lord with your wealth and with the first fruits of your produce." Hallelujah bazalwane. Kukhona uNkulunkulu asiphe kona bazalwane. Khona unako, hallelujah bazalwane. Wena yileyo 10 rand ukhona uNkulunkulu akuphe kona. Maybe ilawo mandla ukuthi uvuke uyofundisa ama-teenagers. Hallelujah. Khona uNkulunkulu asiphe kona bazalwane. Namhlanje sim-honoreni just ngaloko akuphe kona. It can be abanye ma-riches bazalwane. Angisho asifaka ngokufana. Abanye imicabango emihle. Umbonge ngako kona lokho. Come namhlanje, let's honor this Lord. Hallelujah bazalwane. Basazosihlabelelela. Ngizokhuleka bese sizothatha umnikelo bazalwane. uNkulunkulu anibusise sisayenza njalo. Amen. Baba egameni lethu Jesu Christ, we thank you this morning. Sibonga umusa uNkulunkulu sipha wona each and every morning, Heavenly Father. Sibonga uNkulunkulu impilo, Heavenly Father. Sibonga Jehova ukuthi siyakwazi ukuthi size kuwena uNkulunkulu. Ekuseni uNkulunkulu, we come to you as a church nebandla onke. Sizobonga uNkulunkulu ubuhle nomusa osenzela wona. Heavenly Father, nawu umnikelo wethu siwuletha kuwena uNkulunkulu. Kuneminikelo esiyenzile phakathi kweviki Jehova. Kuneminikelo osibekele yona viki lisaqala. Nebandla wonke siza ngayo kuwena uNkulunkulu. We will just want to honor you and uplift your name, Heavenly Father. Mkhulu umhlaba wonke, Heavenly Father. Ukwazi ukuthi wena uNkulunkulu. Konke kuqaleka amandla. Heavenly Father, bless your children as they come and plant a seed in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Nalabo uNkulunkulu abanganawo amandla okufaka ku-basket, Heavenly Father, release, Heavenly Father, your blessing uNkulunkulu wherever, Heavenly Father, lapho bakhona. Konke lokhu sikucela egameni lakho elihle namandla. In Jesus' mighty name we thank you. Amen and amen. Wenhliziyo yami, wenhliziyo yami, hlala kuye, hlala kuye, hlala kuye, wenhliziyo yami, wenhliziyo yami, akuhlale. Ulethe namandla onke. Ubusise, ulethe namandla onke, all their possession. In the mighty name of Jesus, we thank you. Amen. Ah, kudingwa siba. Oh, uJesu langa. Ngoba kudingwa. Ngicela usondele eduze komuntu oseduze nawe bese ubamba isandla sakhe. Asiyiphutha ukuthi namhlanje inkonzo yokugcina kuSunday wokugcina ku-2025. Athi umhlabeleli usigcine kwaze kwaba la. Hallelujah. It's very true. Kuney'hlalo esiy'bhekayo sithi ubani wayehlala la. Ngizwe kahle mamsithi kuney'hlalo esiy'bhekayo sithi konje ubani wayehlala la. Sithi nasihlabelele sithi konje ubani iphimbo lakhe lalizwakala. Kodwa namhlanje simi kule ndawo, we're not complaining. Sibambe lesandla, lesandla sibambile uSathane bekangafuni sifike kuSunday. Lesandla sibambile uba bekuya ngesitha ngaba sikho lesandla namhlanje. But as we touch my brother and we touch my sister, you are a testimony, ubufakazi bokulunga kaNkulunkulu ezweni labaphilayo. You are the testimony of the goodness of the Lord in the land of the living. Sasibambile lesandla. I just want to say, Baba, egameni lenkosi yethu uJesu, nazi izandla ezibambene okwesivumo sokholo lwethu nesibopho sothando olunganqamukiyo ukuthi wena wasithanda singakakuthandi. Namhlanje ekuseni, on this last Sunday, Baba wethu oyingcwele, 2025 asidingi nesibani ngoba wena weyilanga lethu, wena ukhanya kwethu. Singena ku-2025 asazi ukuthi usiphathelele, kodwa kunye singena nako ukuthi asidingi nesibani ngoba uKristu ilanga lethu from day one until the last day. Yoloko usilondile Baba. Nasisandla sabambene nalesandla sithi, Baba wethu oyingcwele, wena nathi to the next, wena nathi to the next year, wena nemindeni yethu, wena nabantwana bethu. Abanye abekho kule ndawo, abanye abakufuni, abanye bayathuka, kepha sithi wena nabo Nkosi. Lokhanya kwafika kithi, let that same light shine deep down in each and every one of them. 2025 asoze sahlukana nawe, wena usithanda kangaka. Sithi bayilanga lethu, yiba ukhanya kwethu in each and every step esisithathayo. Qondise kahle imikhondo yethu, Baba wethu. Okukusinda ka-2024 uma siwelela ngale sikushiya ngapha, in the mighty name of Jesus. Ibandla lonke lithi amen. Shaleni uNkulunkulu izandla. Ngibheka oseceleni kwakho, ngithi welcome. Tshele ngithi 2025 siyangena. Say it with an attitude, ngithi 2025. Athanda angathandi uSathane. Yes, isukile. Baba, 2025. Money or no money, siyangena 2025. Oh, shit, my Lord, my God. Somebody say, hey. Abanye nabasebenzi cross over. We are crossing over. We are crossing over. We are crossing over. Abantwana baka-Israyeli badla ama-grapes waseKanana bangakangeni ekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga uThixo. Igama lenkosi. Wow, nibahle yo. Siyabonga Thixo. Siyabonga kakhulu. Your last Sunday, your last service. Sibonga ubufakazi. Sibonga ubufakazi. Thank you so much for giving us ubufakazi. Amen. Bamnqoba uSathane ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi. When you give testimony, amen. UBra Steve angakafakazi, just ubukhona bakhe, to me it's a testimony. Amen. And he's one man ongenza ngilwe noNkulunkulu. I have difficult conversations noNkulunkulu. Hayi, ngiyamlanda uNkulunkulu. Ngingakwazi uNkulunkulu. How can I say you are a healer if ungakajikile khona? Angikhumbuza sihamba ngokukholwa, sihamba ngokubona. Ufuna ukubona mara ufuna ukukholwa. Ngithi hayi, ngiyakholwa. Athi ngikholwe-ke. Ngoba ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuthi umthokozise. Amen. So thank you so much, bazalwane nonke, for sharing ubufakazi benu. Sesicede ngontombazanyana omncane. Amen. Yeah, ntombazane. Asimshayele. What igama lakho, ntombi? What's her name? Ubani untombazane bakafakazi igama lakhe? Yeah. What's your name? Ubusi. Buhle. Okay. Buhle bantu Mahlamba. Okay. Thank you, Buhle. Yeah, ubuhle wenhliziyo yakho. Bathandekayo, siyabonga. Siyabonga kakhulu and siyabonga uNkulunkulu. Angithathe lethuba ngiqale ngibonge izipho elisiphe zona. Amen. That day ngasho abantu ngihleli la. Uma umadonsela athi ngiyazi umfundisi uzongibhadela, mhlawumbe angeke asambizi, athi kusiyakwazi ukwenza, yazi ngalesikala ubiza abantu bese, especially ungakhonzi nami, iyariska. That's why kose umuntu omlethe la ube sure. Amen. Yeah, so again, but the risk I took, we had spoken, and then he says, asibeni umfundisi uChristmas. Sathi umusa siyimvelo yami ukucela. And wangithethisa after that, sengiyam wathi, yabona mfundisi, problem yeni iyi-one, you want to give, and then when you give upha uNkulunkulu ithuba lokuthi akubusise, nikela uNkulunkulu abazalwane ithuba lokuthi uNkulunkulu ababusise. Asewo sengizoyamukela nawusho njalo. But thank you so much for isipho enisiphe sona. Abazalwane bazokhumbula ukuthi yami holiday snacks, hlale ngixoxela abantu ukuthi yami holiday sisa iqala nangena emva kweviki, noma mama useyakwazi lokho. I-holiday yami ayiqali nasifike eDurban, kusifika nini. Le nangene kimi, it's about ngiyongena nini emva kweviki. So nomphaka esiwenzile lento, ngiqeda ukungena emotweni, ngifuna ukuwutaste, asikaphumi nasejardini, and bangaka abasadluli bakho. This time senza umphako serious, serious. Ngifuna ukubonga umama Agatha, umama Agatha, umama Agatha khona ngapha. Mama Agatha, thank you. Mama Agatha wasenzela amanqina amnandi njani enkonzweni yabo, bangaka wakhumbulayo. Leyo ayemnandi ngayo mama Agatha, bengifuna ukuwaletha kuwo. USathane washaya imoto yethu, kumele sihambe Sunday ekuseni ngabo-4. Friday ebusuku ngithola i-call, umama uDlovu sikakile, kwakose ukuthi Amarok iyolanda, iyothwalwa, ilethwe endlini. Ngathi uNkulunkulu awukwazi, sesibhukile nokubhukha, sesitheni, bengifuna ukuletha amanqina ukuthi uzongenzela, mara ngenze kahle nangawalethi, ngizenzelele ngawashaya. So uNkulunkulu emuhle, besihamba nabazalwane baka umfundisi Masango nobaba Masango, so ngisuka nabo njalo when we take a break, and then ngixoxela kuba ukuthi noma when I take a break, kimi i-break ngizama ukuthi ibe spiritual at the same. time, but I'm resting. The only time sometimes singahamba ngedwa-ke, mhlawumbe noma umuntu sihamba abanye abantu umnyama, mhlawumbe umpostoli uLuther Vandross nomfundisi uTeddy Pendergrass, then bamemele bahambe mina nalabafana abo-Boyz II Men. But sometimes when I take a certain I just put in a spiritual element. Besiplane ukuthi sizosuka siye eBotswana, nasifike eBotswana sidlule siye eZim, nasifike eZim sidlule siye eZimbabwe, njalo siye eZambia, nasifike eZambia bese siyabuya. And uNkulunkulu amuhle nangesipho enisiphe sona esikwazi ukuthenga amapetroli yonke le ndlela, nokuthenga amaswidi, ngithengele nomkami ice cream. Thank you so much. Ngicela niyishaye izandla. Honestly, bazalwane, from the depth of my heart, I really appreciate that. And izipho zilokhu ziqhubekile zafika. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Cishe ngakhuluma njengo-Enigma nawathi, ngicela ningasangiphi izipho, uJesu akasafuni. UJesu wathi siphe, wathi give. So I just show some few pictures, then emva kwaloko sishare izwi masinyane before kushisa kakhulu, sinikhulule niyoqedelela la magalukuni eniwaphekile. Ayisho. Right. Sibe mfana kithi. Can we start with the first picture? Njengoba ngishilo ke bathandekayo, when we left sasuka la, oh, imoto yaphuka Friday. Bayithwala bayiletha lapha endlini. Akunanisa iletheni kwami. Nami nangivuka ekuseni ngiyastarta. Vele yalo start, ngiyabheka ngaphansi ngithola kugcwele i-diesel kanti into elula. Mane kwadabuka into edlulisa iloku ku-fuel line. And uNkulunkulu, nakuthi uNkulunkulu muhle. The way uNkulunkulu amuhle ngayo, yeah, thanks. Oh, that's great. The way uNkulunkulu amuhle ngayo bathandekayo, wenza ukuthi uma Mdlovu engafuni ahambe ngayo le moto. Ngithe ngigcwalisile nepetrol. Yena wayithatha. Angisho ku-government. Wayithatha. Wahamba ngayo kwaMhlanga. Yamfela kwaMhlanga. And then kwakose ukuthi bayithwale bayibuyise endlini. And then lokho kwasenza salibona lelo phutha ebelingasenzekela sibe kuphakathi. And uNkulunkulu amuhle, nangifonela bonke abantu engibafonela zange bangisiza. Nangifonela umfundisi umzwama kakhulu. Wathi, "Hayi man, there is this young man osebenza ka-VW." Samfonela wasiphendula sento wathi ngi-on call kune-emergency yaka-VW engiyoyenza, nangisuka khona ngizodlula kuwe bishop. Wadlula wayishaya man. Manzi imoto yami seyiduma ngathi yinja. Ayishaya. Sekuthi uNkulunkulu muhle. So sihamba nobaba Masango la. Siyabonakala iy'thombe zethu. Sihamba nobaba Masango. Mama Masango angeke nikhona ukumbona. Just show us the next picture. Are you able to make it bigger? All right. Na amanqina wethu. Nabona amanqina wethu aphekwa yini lawa? And then ubaba Masango wapheka inkukhu le ku-half body. Siyibiza ngokuthi inkukhu yesintu. Mara thina sakhula ePola, yabona nibafana nisaganga. Mara ngaphenduka mamo, yeah, ngaphenduka mamo. Saganga ePola, iPola ngiphelela somewhere. Bese abantu bayafuyile banenkukhu. Inkukhu zilesigangeni, sibambe inkukhu sithi soyipheka. Sibiza ukuthi isikekulekeko. Ilanga sayibamba sayihlaba inkukhu. Cabanga ukuthi impi. Ungapheka inkukhu ngomlilo wamaphepha nenkukhu evela manje. Azange sikhone nokuyi-enjoy. Sagcina siyishiye njalo. So, ubaba Masango yasiphekela isikekulekeko. We had a good time. Give us the next picture. And then from there, we had a good time. So we just stood, we like ukudla kwasehhotela, but we like our own food more. Futhi esiziphekele kona. Ongeke kusikhumbise singathi kulela amaviki amangaki before bakuletha kithi. So we had our own time. Umfundisi Masango uyafaka amateki all star. Ngabona ukuthi ya, yabona manje. Yeah, siyabuya. Give us the next picture. And then from there, yimi nomama uNdlovu singena eBotswana. Yeah, Sizozama sishaye ngekepisi yabo variety. That's why we decided ukuthi singene eBotswana ngebhola yasePhalala. It was good, very quiet. Sangena, sandlula, and then give us the next picture. And then, yeah, nasesilenayo. Sathi ake sizwe I like tasting ukudla kwakwenye indawo. Ngathi abangenzela ifish, yeah, from Chobe River. Yeah, Chobe River is Botswana. And it was nice. Yeah. Awuthi sidla amanqina. Sidle ifish. And then nasiphuma eBotswana, we spent some time in Botswana, sandlula, and then sangena eZim, but iZim azange nge-Beitbridge, that's why sangena eBotswana. Sangena le phezulu bathi kuseKazungula. Kazungula, indlela esuka eKazungula eya eVictoria Falls, idlula phakathi kwe-game reserve, like udlula phakathi kwe-Kruger National Park. That's why sahlangana nomkhulu Ndlovu. I think something like 10, 15 minutes. Ne? Silokhu simile amile nje. And uyasaba ukuza ngapha kwakhe. Where we gave him the right of way sama. Nezinye imoto njengobona nayo imoto imile nayo. Nayo ikumbelo izenza uhlelo yafika yamaphambi kwethu. Mara hayi sama nathi sabukela. And noma umkhulu bekaphuza lamanzi, beqeda kunemvula. Manje kunamanzi la phansi. Aloku ephuzela amanzi. Angasinaki ukuthi senzani. And then from there ke safika eVictoria Falls. Mfundisi uNdlovu nomuntu wakhe amanzi ngale emuva. We've got quite a number of pictures like this. Show us another one. Show us another one. Shame umbambe angaphilanga kahle le on that day. Ngiyazomthethisa khona yangasinani. But ke uNkulunkulu omuhle. We had a good time. Victoria Falls is amazing. They call it one of the seven wonders of the world. Seven wonders of the world. So it was amazing. Just ukubona nje ubuhle bukaNkulunkulu. Umfula owehlela lapha umfula iZambezi. And then we can go to the next picture. I like walking, bazalwane. Niyakwazi lokho ne? I walk, I promise myself ukuthi nangifika eZim, I want to walk from Zimbabwe, ngiyicross ngihambe ngezinyawo to Zambia. Then, and I did that. Ngamtshela umfundisi ngathi, "Mfundisi, ngishuthi ngihamba." Ngiyakhumbula uRamaphosa etshela the gentleman from, was it from the ambassador from Germany, wathi, "Don't go away, he said you want to shoot us." Did you see that thing? President Otochelu. So, as you can see, we are entering Zambia. I walked, I just crossed the Zambezi River just to walk there. And then, Mangiphe isithombe. And then from there, oh, njengokubona le mfenyana, these are the ushers ebezisamukela. Oh, indaba yalaphiyana, njengoba sithi traveling, lo mlungu wale ndlela esiqashile wakhuluma into ebengafuna ikhulume phambi komama. Mina nangivuka ngakusasa ngabashiya abantu balele, ngawalka, ngisho I like to walk. I walked ekuseni. I walked a long distance. Umlungu ngafika after 3 days uthi ene kulamalanga njengoba nibona akuna fence between ngoba la besihamba khona uthi kunamabhubesi. And what happened is ama-buffalo abaleka amabhubesi eza angene down. Amabhubesi alandelela ama-buffalo. So it's not safe to walk ekuseni. And you can change the walk ekuseni. So ke manje soxoxa ngamabhubesi ezinkulu. And then I walked over the Zambezi River. Nangifika ngale on the Zambian side, kunalento abathi slide le enentambo esuka ngale eqele ngale. Decided ukuthi ngihamba ngayo. Yeah, yonke bangibona so, yabangifaka leyo. So ngeke. Yabona-ke baqhuba ngalo munye uhamba phambili, omunye uhamba emuva. Ngisho bese ngibhadalile, kwenzela ukuthi ngingashintshi. Nibekubhadala imali yenu. Had I died, bengiyobe kulewe imali yenu. Yabona, I'm going like a sheep to slaughter. So I went there and then i-Victoria Falls, ubona nali ibridge le, mina ngisuka ngapha ngentambo phezulu ngiyowela ngayo, and it was so nice. Yeah, and then naku-ke sebayangibopha, bangiphusha-ke, ngisalindele ividiyo yakhona. Amen. Azange ngibone ingilosi, azange ngibone next, ngizwele ubumnandi. Angifuni nokuyi-spiritualize. I just had a good time in my 60s. Awusithele, angifuni ukuthi ngifika ku-70 ngi-reach ngi-regret. Yeah, wathi bamashilani mnathi wayiketsetse. Yeah, so we did that and then ke sangena ke, kuthiwa sasisengena ke eZambia, njengoba we are entering Zambia, and then yimi nesalukazi sami, and then lana it's when you move from Zambia to Botswana, bayibiza ukuthi iKazumula Bridge. IKazumula Bridge, ngapha iZimbabwe, ngapha iBotswana, ngapha iNamibia, ngapha iZambia, isihlanganisa zonke in one place. Ungadla i-breakfast eZim, udle i-lunch la eBotswana, udle i-supper yakhona eNamibia. IZambezi River kula ihlukanisa those four countries. I've always wanted to go there. Thank you, bazalwane. Yabona ukuthi ngento. Thank you so much. So-ke siyabonga kuNkulunkulu-ke, bathandekayo. Incwadi ebengiyimisele ukuyifunda. So you see that I had a good time. Oh, zikhona ezinye iy'thombe zihamba noma umlungu, siyofuna ilokishi eliseduze, ishisa nyama wakhona. Safike sadraya inyama, ishisa nyama. Abanye bakhuluma le language yakhona, bathi kanti igama lale lokishi Chinatambo, Chinakutambo, something like that. Ya, safike sahlala, sathenga inyama, sayidraya, sabukela abantu bakhona. And we must pray for our brothers. Ziyabuya, bathandekayo. Sometimes when they come this side, abanye bangafuni ukubuyela. We understand things are expensive, life can be tough. Kosa ube nemali at a certain level ukuze impilo yakho ibe right. And you see a lot of things, ubone nje ukuthi yo, abantu bakithi badonsa nzima. Kuze kwaba ngcono at least ebaseZambia, eLivingstone. Zambia looks slightly better, noma basiphathe kabi i-border gate, but basiphatha kabi, basibopha nemali, mara kunandaba, osizobabona. But-ke and iBhayibheli lithi abantu abavakashele baphathe kahle. Yeah, eZambia, must tell the truth, bacishe bawuxova umoya wethu. UThixo amuhle, sathi hayi, kwabona bakumosha kum kuthi I'm getting to Zambia. So it was so nice, we had a good time as well. Sabuya ngezinye eBotswana and then sabuya ekhaya. Isaiah 43 verse 18 to 19, that's a verse esiyofunda. Bathi lo mfo bekane namazi le nyoni abathi polipoli, le nyoni abathi polipoli. Can you take also in Amplified if you can? Bathi lo mfo bekanale nyoni abathi polipoli. I listen to me. Upoli manje, bathi le nyoni beyithukana, right? Lo mfo azama ukuyishintsha, ngisho upolipoli yakhuluma. Lo polipoli walo mfo bekakhuluma inhlamba kuphela. And lo mfo awumzalwane. Noma ufika abafundisi, yaqala upolipoli, shaya inhlamba kuphela. Ngisho simbhale ngoba abafundisi noma ngathi besithukana, masibafikile say stop. So bathi lo mfo wakwata, wathatha lo polipoli ngimela, wamfaka efrijini, wamfaka ku-freezer, wavala, wathukana upolipoli lapha ku-freezer. Wathuka labamvale bathi emva kwesikhathi wathula uPolopolo, abantu bathi yeye bakubulela. Bathi abulele nenhlamba yakhe. Nakakukhipha uPolopolo vele sofrizile uyakhathazeka. Bathi uPolopolo wakhuluma kahle wathi ngicela ukuxolisa angeke ngiphinde ngikhulume inhlamba. Ngizokhuluma kahle konke. Angeke ngiphinde ngikhuluma amazwi ongawathandi ngiyathemba. Lo muntu asamangele ukuthi why uPolopolo ushintshiswe yini kangaka? Ulilwa amakhaza. Wathi uPolopolo wathi ngicela ukubuza le nkukhu ehlutshiwe nalamakalkuna labefisa bona enzeni? Baba ngikhale ebalile. Bazalwane, this message yanamuhla is a preparation for our lesson tomorrow. Esizoyishare tomorrow. I'm going to give the introduction. Bese ngiyakhulula. Isaiah 43 verse 18. Do not remember the former things or ponder the things of the past. Verse 19. Listen carefully. Asifunde sonke. Uthini uNkulunkulu? Uthi lalela kahle. Njengoba siwu-29 namhlanje. Lalela kahle. Listen carefully. I'm about we're left with how many days? We get a new year. We're left with 2 days. Behold, God is bringing in a new thing. It will spring forth. Uthi, will you not be aware of it? Kunabanye abantu bodaba bangaboni ukuthi uye ungene nini. Wena be sober as you walk into 2025. Uthi, I will even put road in the wilderness. Ngiyokwakha indlela kwahlongasini. Yini i-wilderness? The time of dryness. La kungenzeki khona izinto. Angazi yini izinto ezingenzekanga kuwe ngo-2024. Uthi behold, ngiyokwenza indlela ehlane. Lehlane obowukilo ku-2024. Uthi ngiyokwenza indlela kulelo hlane. Uthi futhi nemifula ogwadule. La sekomile khona. Uthi uyachecka le amount. Ithi limit. Ithi you've reached the limit. Ye-credit asakhona ukukuboleka. Uthi even at that time yena uyokwenza uyovula imvula. I'm saying bazalwane, we're looking at 2024. 2024 ube nezinto eziningi. Abanye songena ku-2025 sinama-scars. Nina bakithi. Namhlanje for the first time after many months sithandazele ngaphansi kwe-building enophahla. Kunomthetho owabekwa. And nangikhumbula yazi kunomthetho okuthiwa isipluma. Nawuthenga indlu lo mthetho angazi umoshe imali zabantu abaningi kangakanani. Umasipala wenze imali ngalo mthetho. Lo mthetho angazi ngiyakhumbula ukuthi nami uma sishintsha le site from kulo baba esithenge kuye liza egameni lebandla bathi angeke balishintshe bathi asibuyise lo mkhukhu nakhona umkhukhu besiwuzile yilowo mthetho loyo. Lo mthetho ubuye, lo mthetho ususile, mara sasala nama-scars. Inamba yini nawe kunezinto ey'shintshile mara sishintshe wafisa ukuthi kanti indaba ingashintshanga before. Ninamba kithi uma last week bathi bacela abobaba basale, abobaba bahlanganise okuncanyana. Siyabonga bobaba uma bobaba benza njalo ukuthi lo baba ozosifulelela eze afulele ngenxa yomthetho thetho khona sowufile. And okubuhlungu ngikhumbula lo sisi engangiyokhuluma naye, the way angirafula ngayo noma sengizincengela manje ngizibuza ukuthi indaba angangiphathanga kahle. Lo mthetho engibafulela wona nawo. And mina ngisenomuntu wangafuni. Yonke abantu asibaphathe kahle bakithi. Mina ngisebenza, hayi ukuthi ngiyamzonda kunamagraji. Mina ngibona ngiyathuka ngathi eish naye le ntombazane. Kodwa hayi baba umfundisi. Hayi baba umfundisi asidlali. Kusalokhu, hayi awuna next weekend. Nabathe ngiyazincengela, yazi uze kwesinye weekend. Uwile lowo mthetho. Namba kithi. Malomthetho uwe sesinemhuzuko. Nakulezinto zoyethu 2024 basale imhuzuko. But I want to tell you, as we move to 2025, may the Lord akuthule lo mthwalo. Namba kithi. And I want to say to you, bazalwane, despite zonke lobo buhlungu nabo konke, thina we just need to celebrate ubuhle bukaNkulunkulu. Nina bathandekayo, sicelebrate ini ubuhle bukaNkulunkulu. And uma ethi ningakhumbuli into zakuqala, kusho ukuthi bazalwane asireleaseni the past. Amen. uNkulunkulu aqala ukukhuluma kule verse uqala ngokusi-instructa ukuthi let go of the past. Somebody say let go. Let go. Kunabantu abakulimazile, let go. Kunabantu abangaphathanga kahle, let go. Kunabantu efemelini ekungenzekanga kahle, let go. Kunabantu enkonzweni ekungenzekanga kahle, let go. Amen. Ama-victories nama-failures ka-2024 akangaseziyigqila. Amen. Njengoba sesiku-2020 sesingena ku-2025, kungangeni nokugqila baka-2024. Amen. Kunezinto ohlulekile ukuzenza. There are some limitations. Don't dwell on those limitations. Uthi bheka ngenza okusha. Lwela ukuthi ubone lezi zinto uNkulunkulu ezintsha zenzayo. In 2025, let us pray for creative ideas. Nampa kithi, kuthi baba kuhleli 2024 kungenzeki next. Ngiyacela this year baba ngikhulekela ama-idea noma ugogo wakhulekela mhlawumbe nkosi ubhaka amagwinya uyohlala lapho ekhoneni impilo ithele around kwazi bani mhlawumbe bahlala bakhuluma ukuthi amakhukhu le wayesibhakela wona nje amafemeli nahlangene angisho abantu siyalethisa nabanye beza nalokhu nalokhu umuntu uyakuthi ubani okwenzela amadombolo ngizobakhuluma efonini uMaNdlovu wa-oda ilo ibhakede lamadombolo ngathi wow nasakhula bebangahle kodwa uthengisa idombolo manje beba-oda ibhakede lamadombolo ngazi lo uyakhuluma naye athi 300 rand. Bazalwane, 2025, pray for creative ideas. 2025, pray ukuthi uNkulunkulu dala something in me. Namba kithi abahleli bangafundi, pray uNkulunkulu ngivulele ithuba lokufunda. Abangakatholi ilo lokhuluma nomunye umfana wami la this morning. Ngithi konje this year kubhizi ngani? Uthi no angisho zange ngithole indawo. But ngitholile for next year. Uthi wini okwenzile this year? Uthi ngithole i-license. Uma kuvaleka lo mnyango, pray for another door. Khulekela ukuthi uNkulunkulu akuvule amehlo. Nina bathandekayo. So as we move into 2025, don't dwell on the past. Icela utshela umzansi kunakuthi yekela ucomplain mtshele. Sivitshela lo bhuti omuhle kuzo. Ithi yekela ucomplain. Nawe bhuti omuhle mtshele ukuthi yekela ucomplain. Amen. Nawe sisinomfundo umtshelile uhali loyo. Ukuthi ayekele ucomplain. Singena ku-2025, we stop complaining. 2024 usenze kabuhlungu. 2024 usithwalisa izinto ezinzima. But 2025 we're going to face those things. Emehlweni sithi ya uzamile to pull me down. Ucabanga ukuthi ngokungenza lokhu nalokhu uyophela unyaka ngingasamkhonzi uNkulunkulu, ngimkhonza lo. Yesu yebuya. Sathane uhluphile. Hallelujah. Let's stand up. Let's stand up. Let's stand up. Let's stand up. But declaring now. Tell it, Sathane uhluphile. Mara 2025. Angeke ukubone lokho. 2025. I am going with a new. 2025. I'm going in with a new purpose. 2025. I'm going with new release. I'm going with new things. I will not remember the past. I will not remember the former things. God is making a new way for me. God is making a road. UNkulunkulu wenza indlela. La bengenandlela khona. Abantwana bami bebangakholwa. Bazokholwa. Imali yami uSathane bekayitshontshile. Iyabuya. I-health yami uSathane ayitshontshile. Iyabuya. Ama-relationship uSathane awulimazile. Ubuhlobo uSathane awulimazile. 2025 Ngiyabuya. Izinto zami uSathane ayitshontshile. 2025 Ziyabuya. Angiyohlala ku-2024. Angiyohlala ku-2024. Ngikhohlwa okusemuva. Ngilulela kokuphambili. UJesu ilanga lami. Asishaye uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Let's put our hand here. Baba egameni lenkosi yethu uJesu. We want to thank you. We want to honor you. As we make this declaration, asiyenzi ngoba sizobumnandi. Sisho kwehle inyembezi. Uma sicabanga ngo-2024, abalingani bethu abatshontshwe isitha, abantwana bethu abatshontshwe isitha, amakhaya ethu ahlaselwe isitha. But sithi 2025 wenza indlela ehlane, umilisa imbuya kwahlongasini, uletha imifula ogwadule, babethona amandla lempilo eyigwadule. As from today, new beginnings. As from today, fresh ideas. As from today, we're not going to give up. We're going to face izinto uSathane asihlasele ngazo in 2024. So sibheke emehlweni sithi umkhulu wena Jehova okithi kunalezinto ey'bhekene nathi. But I pray for your children. Khulekela imindeni represented namhlanje. Khulekela imindeni Nkosi emelwe yibo bonke abakhona kule ndawo. Sithi ngalo mthandazo dlula uyofinyelela emndenini yethu, dlula uyofinyelela emakhaya ethu, dlula uyofinyelela kubantwana bethu, dlula uyofinyelela kubalingani bethu. Konke okwethu okutshontshwe isitha, we say it's coming back in the name of Jesus. Oyisitha kayithokoza ngathi, oyisitha kayiphumelela ngathi, ngoba umkhulu wena okithi kunalo sezweni. Father, we thank you as we close this service on this Sunday and we look for the new beginnings. Sithi ngena nathi Jesu, ngena nathi mkhululi wethu. Sithi akudingwa nasibani ku-2025 ngoba wena uyilapha. Akudingwa Nkosi anything. All we need is you. All we need is your presence. Ngoba ubukhona bakho babethela amandla. There is a fullness of joy. Abangenela amanxeba ayapholiswa. Abangenela ubunzima buyethulwa. Baba sithumele. sides. Ibandla lonke lithi amen. Shayela inkulumo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. We bless you. We honor you. We give you the highest praise. We give you the highest honor. In Jesus' name. Amen. Sibonane kusasa ngo-6, bazalwane. Our last service. Amen. 6 o'clock. Omunye nakathi 6 kwenzekani? If you are in this place, awazi ukuthi 6 uthini. Kusasa ntambama ngo-6 we've got our lesson. Siyoqhubeka nale ndaba. Kusasa sobe sikhuluma, sobe sizi-workshop. Amen. Njengoba kushilo last week, nabazalwane abambuzile ukuthi sinayo i-crossover now. Asikahlelekanga kahle kubanayo. But I know some good churches abanayo. In Pentas, they've got, they are the friends of this family. They've got a crossover. So, ngisho thina si-crossover ematshwaleni. Amen. Ah, noma sesiseyihlobeni zethu. Amen. Thina si-crossover siwela naye. Hallelujah. Bazalwane, bahle kakhulu. May the Lord bless you. May the Lord bless your families. Let's continue to pray for Mozambique. Kuyabheda eMozambique. Akusimnandi. Abanye ababaziyo kunomama uProphet Paulina. She once ministered in this church. Wathi nakazile ngomunye unyaka sasise-Civic. Wasinikeza ama-country. Mina ngakhetha ukukhulekela iMozambique. And after ngikhethe ukukhulekela iMozambique, uMamNdlovu angaba ufakazi wami. Ngabhala igama elikhulu elithi Mozambique, ngalinamathisela emva kwesivalo sebedroom yami. Njalo nangivuka ekuseni, nangibheka umnyango, ngibona noMozambique. Ngithi, "Baba, nayi iMozambique." Ngenzeka ngingabazi abantu, abanye angeke ngihlangane nabo. But enye into engifuna ukuyisho, bangabakho Nkosi. Amen. Uma sizothiwa 6000 yiboshwa zibalekile ejele. 6000 asidlala. Uma kushiswa amafethi, uma sifikile eMozambique, sibona ukuhlupheka okukhona. We visited Mozambique last year. Ngale ndlela esikhuluma ngayo le yoku-travel, sihambe sibone izindawo. We prayed over Mozambique and we're still praying. Amen. Ithi iBhayibheli likhulekele ukuthula. Uma kuba nokuthula eMozambique, abafowethu baseMozambique bazohlala eMozambique. Angeke babalekele ngapha. Ngoba balekela ngapha, bafike bangena next. Abanye babo basigcekezele. So, if my brother is in trouble, so am I. Number 8. I looked at our brothers in Zimbabwe. I realized ukuthi uma uNkulunkulu angayisizi iZimbabwe, we are in trouble. South Africa, we are in trouble. Amen. Uma uNkulunkulu angayisizi Nigeria, South Africa are in trouble. Amen. Kuyoba ney'ndawo ngeke ungene izinto lezi asisasizakho kula eMzansi. Yeah. So we need to pray. Number 8, we really need to pray, and we need to also pray for the leaders of the country. Kulo mthandazo esiyenzayo ngabo-5 ekuseni, we pray for the country. Kufanelanga la si-dedicated to pray for leadership. Number 8. Sithi, and nothandaza, izange ngimtshela, I'm very radical in my prayers. Ngithi, "Unkulunkulu, laba benza inkohlakalo emaphalamende baba, expose, ubakhiphe." Avele ukulilwa abantu aba-corrupt. Abadla imali zabogogo. Una-5 yama-Mercedes athenge ngey'mali zabogogo abangazi bodlani kusasa. Kumsiza ngani lokho? So we need to pray. Impi isemoyeni, impi isemehlweni. Number 8. And lastly, pray for this church. Kuningi okuhle uNkulunkulu asenzele kona this year. Sisazoba nesikhathi la sihlangana. Silethe a full report to the church. Kuningi uNkulunkulu asenzele kona okuhle, okunye asikubonanga. Singabheki lokho okubuhlungu kuphela, singahlali kuloko okubuhlungu. We've got a lot of good things. Amen. And those good things kumele zisithathe zisibuyise to another level. Asishayeleni uNkulunkulu isandla.